Yes. Benge ngiphinde le verse ukuthi bekungakakhali lokho kukhalayo. Manje angikwazi ukuhamba izwe likude kangaka kukhona lento ngihlabelele bese ingabisakhala. Ngicele futhi uxolo kumshayo ogani ukuthi uze waphela umthandazo befunda ingakhalanga lento. Ngikwenzelani lokhu bangcwele? Amathempeli onke onyaza sezokhala kanje. Kuzofanele ukuthi sizijwayeze abantwana benkosi ukuhlabelela kukhala lento. Ngoba yathi inkosi inyanga yezulu leli ibandla limfuna umuntu obhimbayo. Lento iqoqa ukuhlabelela njengoba ikhala kahle kahle njengoba nami seningizwa ngihlabelela kanjena nje. Ngiqoqele yansizwa leyo. Ngakho ngibonile ukuthi ubhonya phansi yenhlili ingilosi yakhe efunde wazi waqeda ingakhalanga leyanto. Sesiyozama ukuthi sikulungise ngelinye ilanga. Bantwana basezulwini ngizokuba mude bengekulunga ukuthi umuntu angabikhe kule nkonzo enyamboza. Yabantwana abantwana bazofikelwa yithemba lokubona abafundisi bezwe la kubo. Bephambi kwabo bebona abavangeli bezwe la kubo. Bebona abashumayeli bezwe la kubo. Babona abakhokheli bezwe la kubo. Bebone nabazali behamba nabo. Bengeke kulunga ke singabibikho. Ngizosho nje into embili ungibambele esihlabelelweni emthandazweni wesabatha unumber 38 no 40 omunye ngibambele u46 no 47. Ngelinye ilanga ithi inkosi inyanga yezulu ziwubekile intombi umgidi lapha khona eziphakathi nendawo eyigidi into ongakazi uyibone eyigida kahle ezingamawele. Uma igida lezi intombi eyodwa yazishaya indweba. Bese iyacela ithi bashumayeli ngicela ukuningibizele umzali walezi yangane. Bese biza lo mzali ahlale lapha uyaphaphatha utshela ukuthi kuzothi mayiqeda lapha kuthi usuzoba nenkomo eningi ngoba ingane zakho ziyagida. Ithi inkosi indoda ngezakho lezi ingane uthi baba. Uthi nalesha indweba ngeyakho uthi baba. Ushumayeli hamba nikhiphe le yangane emgidini ephuca indweba iphume ihambe isuku kuphela la ekhaya. Uyakhala indoda yayibhonqa phansi uNkulunkulu kwenze njani uthi le yangane eshaya indweba ihamba u25 iyaye entanda ihamba phansi nomhlangano ihamba yonke indawo nakunabashi izobikhona kodwa le ngane uma ifuthi indweba kuvele kuphuma amathayo kanti le ngane imiya ku25 iqabulana nomfana thizeni kodwa ithi ngoba lo mfana thizeni akakafika esibayeni sikayise isahlambulukile. Lamathe alengane afaza zonke lezi ingane bese ingcona ikhipheni nawe futhi bophu uhambe nengane zakho. Ithi inkosi uthingo lamakhosazane ngelinye ilanga ngibheke phansi nginikelisa abantu babika insizwe zabo sekuqhamuka insizwa lensizwe iyadlova ngoba ukungahloniphi kuleli ibandla kuyakwenza ukuthi ufuphele uhamba. Iyadlova lensizwa yazi yadlova yaphusha umfundisi wayewabambelela ngezandla phansi. Uyabuza lo mfundisi hawu hlala suthi ngiphusheleni uthi angizwe ku mfundisi ngizakushembe. Kanti inkosi yamakhosi iyabuka. Iyafika lensizwa bayidedela lensizwa iyadlova inomkhelo omhle lensizwa inomnaza letho omhle ifake namafota amasha angishona lengisuthayo. Yafika phambi kababa lensizwa baba ngiyahlupheka anguthola umsebenzi sengifika esigabeni so ngabe ngiyaganwa angazi ngizoshonaphi. Ithi inkosi hawu wena ufuna zonke lezo zinto enganawuhloniphi wena. Ithi baba ngiyahlonipha ngesabatha ngisuke ngikhona ngo23 ngisuke ngikhona uhambo lakho luyingcwele ngisuke ngikhona makuhlangane nabasho ngisuke ngikhona. Ithi inkosi kodwa lapha phambi kwami umfundisi uze wabambelela ngezandla phansi ephushwa uwe bekubani lo. Njengoba ubabona sebekukhalela bakhalela ibhubesi ukuthi lize phambi kaShembe uShembe afika litshela ukuthi wena uhloniphi. Uthi mntanami zonke lezi zinto oyibalayo uzoyithola uma ungabuyela uyohlonipha uxolise kuloya mfundisi uxolise kumshumayeli wakho uxolise kumkhokheli ngoba usubathukile ngokungamhloniphi umfundisi. Uyifunda uma usuyitholile. La sendodana ya. Ithi ke le verse lalela kahle ndodana yami. Uhlonipha uyihlo nonyoko. Uma uhlonipha uyihlo nonyoko. Wadisa izinsuku zokuphila kwakho emhlabeni. Isikhathi eside. Ya, kube. Ilokhu kungasekho itembu emzini wakho nifa nibancane. Ngoba ngokuba aligcini umthetho
wokuthi hlonipha uyihlo nonyoko. ngeke ngiyihumushe awukhuphukele ku38 u38 uNkulunkulu akakunike wena